Hola bafethu, ngiyathemba ukuthi ngibrand kuphi nakuphi lapho nisibukela khona. Namhlanje isitori sakhona engisiphethe asikho grand. Isitori ukuthi nawe uma usibheka as umuntu sikushayise ngovalo, yabo. So kune video esikulethayo la ku-social media ekaLimpopo Boy la bonakala khona ebonakala nomakoti womuntu, yabo. So ekubukeni kwami le video lena kunembuzo engiyibuze yona and kunzima ukuthola impendulo kahle hle, uya-understand, which I believe ukuthi ungangisiza lapho ungichazele ukuthi kahle kahle esimeni esikanjena kuyaye kumiswe kanjani, you understand. Kwenzeka kanjani ukuthi umuntu wesifazane ethi eseshadile, because I believe ukuthi uma usuthatha isinqumo sokuthi ufuna ukushada usuke usuyitshela ukuthi you know what, I'm done ngezinto ezenzakalayo emhlabeni, sengifuna ukufocus kakhulu empilweni yami nakumndeni wami, or I want to start ifamily, yabo. Ngabe mhlampe uma wenza lokho osuke ukwenza ingqondo mhlampe iyahamba, uye ungacabangeni ukuthi unomkhwenyana, une-family, ophethe isithunzi sayo, because isithunzi somndeni wakho nesithunzi somndeni wakho nesithunzi sefamily yakho kuya kuyona, I think yonke leyo nto ilele kuwena as umuntu, you understand. So engifuna ukwazi ukuthi mina ngabe kunzimani ukuthi mhlawumbe umuntu wesilisa uma approach ayicela ukuthi hayi mina ngicela ukwenza umakoti, umtshele ukuthi hayi mfowethu mina bengingakabi ready for ukuthi ngingashada, uyabo. So ngisaba ukuthi ngizokuphula umoya, ngizozizwa ubuhlungu, uyabo. Sibuye ngapha esayidini la kaBhuti. uBhuti, he's a well-known person. We all know him. He's a public figure. Nje once waqala waba i-public figure kusho ukuthi sekumele manje la uhamba khona uhambe ngokucophelela, awusanyatheli noma kanjani, because you've got a brand that you represent, you understand. You've got companies abasebenzisana nawe abakwenza waba face. So whatever you do bad, awuzimosheli wena, but you also ruin i-image yalawo makhampani usuke wa-represent. Ngabe kuwena akufiki yini ukuthi kukho konke lokho kusebenzele kanzima ukubuilda okuhle kungamosheka? As someone who is known emphakathini, akusabi nokuthi ngizoba isithombe sibi or ey'nganeni nje ey'khulayo, because mostly what I've noticed ukuthi umfowethu lo ulandelwa kakhulu iy'ngane, ngingasho kanjalo, abasakhula. So isiphi isithombe abazoba naso ngaye if yena as someone ababukela kuyena ezosiphatha kanje? Angisho ukuthi awenzile uwenze ngamabomu, but what I'm trying to say ukuthi ngabe masenze izinto or sisithola sisey'mpini, ngabe siyayisicabange lokho or sivele nje senze, yabo. Then how about i-well-being kamkhwenyana? Because kusengenzeka ukuthi naye out of yonke le situation lo ethathele phezulu, ehluleke nokuzibamba, ebona ukuthi you know what, I can't deal with this, igcine ezisithatha umphefumulo wakhe. Akuzukufika la khona egcina umkhwenyana ethi I have spent so much kulo mshado and kuningi engibonayo ukuthi ngeke ngize ngirecover khona. The only way ukuthi ngisikhokhele back isikweletu sami ukuthi ngimbulale umuntu wesifazane. As umphakathi, as abantu abaphilayo emphakathini, ikuphi esingakwenza ukuthi sigcine si-avoid ukuthi singagcini sisithola sisey'meni ey'fana nalezi? Ngabe abazali, omama, obaba emakhaya, iyiphi role okumele beyidlale ebantwaneni ukuze bemeke sure ukuthi abantu abakhula bebe ngabantwana aba-right, ababa nemizi eqotho, bebe ngabazali abaqotho nasey'nganeni zabo? Ikuphi esingakwenza as a community? Which part esingayidlala? Ilokho engifuna ukwazi ukuthi, because I understand ezinye zezinto singazibukela kude, but ekugcineni nathi singasithola sikwi-issue efanayo nale. So ezinye zezinto zinhle if sasifundela
kude or sisazibonela kude, sifunde sibone nama-results azo ukuthi anjani, and then sisitshele ukuthi you know what, angifuni ukusithola ngelaphana, ithi ngenza okulungile ukuze ngikhona uku-avoid-a yonke le nto le. Iyiphi irole esingayidlala as umphakathi? Ngabe isiphi isifundo osifundile or isifundo ongasisherela umuntu ukuthi you know what, mina I think into engifundile la ile nale nale, and if ungahamba kanje as umuntu, I think ngeke uzosithole sewusesimeni esifana nalesi.